Abingelela baphila abantu benkosi. Amen, siyabonga nathi. Hayi, uhambo lami lude kakhulu namhlanje. Lude kakhulu. Ngiyayincenga le ndlela engiyihambayo. Lo mama lo angifuna ukuqamba amanga. Abaphathi abafuna ukungikhombisa yena. Ngithi moya ningenzani? Abafuni ukungitshengisa. Nasefonini angisaxhumani kanaye. Into engiyibonayo bayangiphoqa ukuthi fanele ngiye emfuleni. Njengoba ngiphumulile manje ngiyakhona emfuleni. Kuyi-hour kuyakhona. Sekusele isikhathi esincane ukuthi ngifike. Uma sengifikile ngizonikhombisa abantu benkosi. Ngibone umsebenzi wedlozi ukuthi uyaphila ngaphakathi kimi. Hey. Hayi. Inzima le ndlela ngifuna ungasho. Hayi inzima makhehle, inzima le ndlela, inzima makhehle. Ngicela ningikhanyiseleni sengizofika emfuleni. Bangitshengisa impophoma, but angiyitholanga impophoma. La ngikhona la. Esilungwini ayikho impophoma. Kuyangiphoqa ukuthi fanele ngiye emngeni. Ngizoya emngeni. Mhlambe bazongikhombisa indlela. Into efanele ngiyenze ngoba mina angiphethwe, angiyiphethe. Ngiphethwe ibona abantu abadala, mathongo. Indlela ezimhlophe. Kuyahlolwa kaMsemsempu. Uhlola ekhaya elikhulu kaMsemsempu kumahala awukhokhi imali. Iqala inkinga mosofuna amakhathakhatha awakho udokotela. Hayi iqala inkinga exatshwane lapho ngoba ke ukukhipha amakhathakhatha la kudokotela kubiza kakhulu. Kuyi-1000 nje. Uhlukane nemali. Uphile.